Ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-28 hour news ezidlala noma ingaliphi ihora noma ingaluphi usuku nizifundelwa yimina. Kanti ezihamba phambili kuleli hora inhlangano yabafebenzi baseThekwini eyaziwa Durban Beaches Association isixwayise labo abazovakashela kuleli dolobha kulempela sonto yokuqala enyangeni kaNtulikazi eyaziwa ngeDurban July. Lenhlangano ixwayisa labo abazovakashela kulesi sifundazwe nakuleli dolobha laseThekwini ukuthi bazihlinzekele ngamajazi okuzivikela phecelezi ama-condom okanye amaphilisi okuzigeqa phecelezi ama-morning after pill. Lenhlangano iveza lokhu emveni kokuba eminyakeni edlule babe nenkinga yokuthi njalo ngomsombuluko uma kade kuphela lempela sonto wonke amakhemisi asesifundazweni saKwaZulu Natal aye aphelelwe amaphilisi okuzigeqa. Lenhlangano ibe isinxusa uhulumeni wakulelizwe ukuthi angenelele ngokuthi athumele abomthetho azobabeka kuwo wonke amakhemisi akuleli dolobha nalesi sifundazwe ukuze babheke bonke labo abazothenga amaphilisi okuzigeqa phecelezi ama-morning after pill ukuthi kungabe bangokubo kuhlala kusona yini lesi sifundazwe ngokuthi baveze izincwadi zekhansela okanye ama-proof of address. Ithi lenhlangano isikhathele ukuthi njalo mengabe kukade kunempela sonto kaDurban July amakhemisi aphelelwa izinto ezibalekile abazidingayo. Abe-28 hour news babese bekhuluma nomholi waleli qembu labafebenzi bebuza ukuthi kungani kubaleke kangaka ukuthi kube khona amajazi okuzivikela kanye namaphilisi okuzigeqa ngempela sonto ekumele engabe kubhejwa kuyo amahhashi. Kanti umholi waleli qembu bese chaza ukuthi kona kulempela sonto kuyabhejwa kodwa akubhejwa amahhashi kuphela. Kanti-ke balalelisi sibeka lapho ezaleli ihora siyophinde sibonane futhi uma kugamanxa ihora noma iliphi noma ingaluphi usuku. Izindaba ze-28 hour news benizifundelwa yimina.